Prince ake sixoxe babule kancane manje. Ngabona umuntu lo hlekisana naye. Umuntu khona. khona. Alright. So samara emshadweni or ngiyafisa ukuthi ngimlobole ngomshado. Ngiyafisa. But ke akasisho ukuthi ngisayitshela ukuthi ngisafuna ukuhlala kodwa ngizothini. Prince ngicabanga ukuthi le mhlazana toyibona le video yabo. Ake usichazele mina ukuthi ufuna umuntu onjani. Ukuthi naye uma uthi uyibulela ilanga yabona ake alungise lapha nalapha. Ufuna umuntu onjani. Uyangibona ngizidlakela. Yes. Khona nginsizwa mfowethu. Insizwa yomzulu. Ake ngithathe isilelo. Ngifuna naye umuntu ofit njengami. Ihips libonakala ukuthi khona mfowethu. Nje la ifonelo mfowethu. Awu Nkosi uNkulunkulu engcwele. Anginankinga izitho nginazo mina noma yena ngaba nemqondo kulungile kodwa nje lana agcwale nje. Nami ngizokhona ukuthi ngithinte ngingamphuli. Uyangibona nje ngigcwele nami. Asiqhubeke okay umuntu onjalo and then number 2 abe anjani like respect wise. Abe dark lokho kahle nje. Angithi ngibona mina vele nje. So yini angakulizela lapha? Yini like ngathi inhlonipho nanani understand ya. Ngabona kakhulu inhlonipho mfowethu. Inhlonipho yenza konke. Inhlonipho nokukhuthala nje. Ukuthi azazi ukuthi nami ngikhuthele ngiyasebenza. Mina mfowethu ngiyakhathaza kakhulu. Mina ngiyakhathaza umuntu mayengakhoni ngiyazenzela. Upheka nje ngipheka impela mfowethu. Ngiyabheka ngiyayiwashela futhi. Yoba ngibona ngiclean nje ngiwashele. Smart man. Elihlala smart man. Ngiyawasha qhawe lakithi. Angihlali newashini. Ngithanda nje ukuthi emanjini yami sekugcwele washini. Ithi mayithi 2 3 4 ayi sengiyabona kumele ngiphume ngempompini. Nangale ikhathi nje mama ngathiwa sekushona la. Ngiyaphuma nayo ngishaya lapha ngaphandle. Ngiyamagama ukuthi uma siyakhona ke lapha emabaleni angena. Uyofika leyo langa lelo umlengele la khona for kitchen wise. Uyapheka ngalana yabona uyajubelela amayaniseni uyabona kuba ngilowo angithi la ngiyaye ngithi noma kuthiwa ngikhulume mangabe khona abashadayo ngisebenzisa ama alphabet ay5 ngithi ba be bi bo bu kuyabanjiswana kuyabekezelela kuyabikelwana kuyaboniswana kuyabukiswana 5 izinto lezo ziyasebenza nasebudlelwaneni ayisebenza emshadweni nasebudlelwaneni ziyasebenza bantu ababili zoyi5 nje lezi awucela phansi number 1 ba kuyabanjiswana be kuyabekezela kuyabekezelelwana bi kuyabikelwana kuyabikwa awu mama wakhe ngisawuthi awumane nje ubona la ya prince la